Hloni man, angi-understand. Angi-understand man, how come? Angeke ungitshele lento leyo. Umntwana wami, uyangizwa? Ngithi umntwana wami mfethu. Mina ngizokunikeza imali if uyayidinga imali. Ufuna malini? Khuluma nami, yimi ubaba omntwana mfethu ngeke ke ubaba omunye ozokhulisa umntwana wami. Hloni ayikho imali ezobhadala isikhalo sishile empilweni kangane man. Yazi uyangikwatisa, ungikwatisa wese no. So ufuna ukungishintsha no. Emfethu, ngithi lo mntwana lo uzombuyisa kimi, mina ngizomkhulisa. Ngcono unginikeze yena ke. Akekho umntwana ozomthola Hloni. Over my dead body. Ucabanga ukuthi lo mntana bekasurvive kanjani for the whole 2 years? Bekasurvive kanjani, bekagqokani, bekadlani? Uyabuya la ubuya khona uzongitshela ukuthi ufuna umntana. Umntana wakho ufile bhuti. Ufe Akekho umntana ozomthola. Ngithi ufe njani? Ufe the day ngikutshela ukuthi ngimithi wena wahamba. Engiyophandela umntwana. Emfethu kumele siphande ngumjida ngeke ngihlale esofeni ngilenge nje ngilengise. Shuthi wena mawuphanda uyanyamalala, no contact, no everything. Ngizamile ukukufonela ifoni yakho Kuphi? beyi off. Kuphi? Ngizamile mfethu Kuphi? yazi umjida uyazama mfethu. Kuphi? Ngizamile telefoni konke ngaye emaphoyiseni ngazama ukubhala ukuthi wanted ntontoni mfethu mina ngiyamfuna umntwana. Wanted. Ngicela ungilandele yona umntwana. Wanted. Yazini wena ucabanga ukuthi ngiyawasaba la maphoyisa ne? Yazini ngibheke kahle ngibheke emehlweni ngithi lo mntwana lo ngizomthatha and ngizomlanda noso. Akekho umntana ozomthola. Yazi ngikwatisa wese. Akekho umntana Ngikwatisa wese ozomthola. mina. And into engizokutshela yona ukuthi uJeza uma angathola ngale ndaba le, mina nawe sifile. And the other thing, le mfihlo uma ingaphuma, kuyophoqela ukuthi ngibatshele ukuthi wena wangidlwengula. Ngakudlengula baby. Wangidlwengula. Ungazothi baby. Baby ngakudlengula. Ungazothi baby. Ngakudlengula. Angithi ngiyakutshela ukuthi phuma empilweni zethu. Baby ngiyacela. Ubuya manje. Khani uzobuya manje. Ngiyacela baby. Noma ungaguqa wenzeni, Ngiyacela. akekho umntana ozomthola Hloni. Angizwa ukuthi ngithini. Washo izitsha ngaphandle. Ufunani? Ngizobona umntanami. Umntana wakho muphi? Awumfethu uboy boy. Wena. Yo. Ngizobona umntanami. Umntana wakho use-crash. Use-crash. Use-crash uyangizwa. Kwakumele ngiziphinde. Konje uphuma nini ufuna ukumlanda azi. Umlandelani? Ah, mfethu mina ngigonde nomntanami. Uyambhadalela i-school fees? Mfethu makanye amkhewisa mos. Oh, amadoda, amadoda. Umfunani umntana? Umntanethu. Yo, uzweni. Ah, mfethu ngizomlanda Nyanethu. namhlanje. Konje uphuma ngaba Ungazonginyanyisa. Yi, ufuna umntana? Mbheke, phuculula yonke into phansi kotshani, phansi kwani kwani. Hamba umfuna. Mfethu manje ungisho umntwana wami. Ngikuncishile. Wenziwe yimi. Ngikuncisheni. Wenziwe yimi. Umntana akekho. Usho? Yo. Ngicela ungazongidina tu udeze uyabuya khona manje ngifuna ukuyopheka. Ungazongixina kithi. Alright, yeah, mfethu mina ngizozama ngifuna umntwana. Bheke nalo mntana uyapho. Ayi, and ngicela ungayiniki. Awu boys, boys. Awu, awu yellow man. Ngicela uhambe. Ayi muhle umntanami man. Yes, says Hosh Karara. Yebo mntwana. Konje ubani igama lakho Luyanda ne? Awazi negama lakamntana wakho, ngicela uphume udeze uyabuya manje. Ukuthi nawe ngitshela amaningi bana amagama awu. Wena ungazongicasula, ngicela uphume tu. Ngizobuya. Awu Hamba. boys. Awu boy. Awu bana. Suka, suka. But amadoda ayagula. Gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo tse ba dauta nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane nkampa ka shegela bankopa. Hayi Prem kuyazona. Eh, Spova, Spova. Hayi ngiyakuzwa uphethe ithini lakho. Hayi mfana. Hayi man le nka wena straight Hayi. gebonesi. Usase urudika. Hayi mfethu bana kawu. Angiziboni kwamina noma makha ngimboni. Ngiyangibheka. Headline kwasana. Otherwise Ah mnandi ah Spova. man ngiqeda kukuchumpayela uyitholile le mali angithi. Ini nje amathini. Ngisendile nje. Athi sidlale kancane bafana bafanas. Spoil boy. Uthixo uyithumele le nto le. Hayi ngithumele nje amazi Hayi kenzakalani. ngiyabonga mfethu, hayi ngiyabonga mfethu Maria shoda yebo. Ah soyilungisa unga. Yeah, yenze ngathi uyayilungisa fast. mfethu. Uyazi sonke protagonist. Eish mara mfethu yazi kunento ngifuna ukukhuluma indlebe ngayo man. Wena mfethu. Yazi le ntwana yami le man. Eish. Ayifani nami, ayifani nomama, ifana nobani? Ngikupromise kunezinto azifihlayo. Ngihlezi ngiyibheka le ntwana le, ayi le ibhajwa ziyoluthi le. Phela mfethu Wena Sipho, hlala lapho wena nalokho. Yah, hayi good man eish. Yambona mfethu kahle Hadi. amakabati sister. Eh man. Hey mfethu. Mina bengibhekele le ntwana leyo majiva. Eh mali ntwana majiva nemnyama kakhulu. For kuba intwana le. Mani majayivana. Hayi khuleka ngizokuthi ngisakukhulazela ngithi. Ngizokufakela amaseku. La. Phela wena mfethu kumele uphume mfethu ugcwale isibangabanga njengamarodi ubuye nendaba eqinile. Wena mfethu hayi. Khuleka ngizoyimanuva ihluphi. Okay mfethu. Hayi, Ayihluphi Ngoba lo. ngiyambona uli boy boy. Hayi akekho makaleka. nala ekhaya uhlukile mfethu. Akana nento ensobinyana nje yala ekhaya. Mfana makuyalibona lekhala debonesi. Ifana nelakabani. Lakho leli. Hayi macala. wena sanungazongigcwala kabi. Ngizovele ngikuhlabe ngempama sozinungu. Hayi yazi bekathi ngiyoqhubeka lakho manje seyilungile. Oza ntwana yami. Yizo Athi mfana. ngiyokushayela itiya boy. Yabo. Asambe ntwana yami. Ona re kgopela modimo gore a re thuse di ga se kgona re tshwara re dula re kgoma moseng re kgopela thuso ramasedi o bua rutla re dula re kgoma moseng re kgopela Eh boy. Boy. Ntwana re dropaneng ntwana. That's EP dog. SF ntwana ka That song EP ntwana. fire, Sibone boy, yo. ke re ntwana ke vara ke re tshwarangano ka lezaza boy. Ke re fa ke re sekole ba re bone joy. SS. Ntwana, that piano ele uyispanile mo ba. Mina mshuthi angazi nami lapha kumane kwayenzakalele. Yazi God given talent. Ah ntwana. Boy, Hayi. Boy, anjetse one thing ntwana ntho entle ka ke thole grand yang tsona. Entle ke abo promise ke va boy. Because mfethu Promise lo we call you. exact. Ah, mfana uhlala la ngibloma khona nje yami. Mo blomang. Sure. Ntwana ona le direng eh boy. Mntwana ka mfethu uyalala mfethu yamthola. Angifakele. Funa nje ukubona umntwana wakhe ngazi ukuthi unomntwana nopromise yabo. Manje angeke ngitshele igama ukuthi ubani intwana yami. Ah, ntwana sikho lapho mfana ngisakutshela that EP dog asikhohlwa bo promise. Intwana ke batla go dropa next week Friday. Ntwana yami. Ntse ke se tshwanetse a kene ka randa ngwane se re phamisetse le tsa ma 18. Walokhu busy uthi Vex usipova yena. Baba ngwane. Oh, yemfethu kusipanya mina. Sona ka. Bona re dropa. Ba re ke dikgapa metsi a pula ke selalane pelo e fokola selekane goba le na taba le sehlogo rato lenkane rato lenkane Hayi, thi ngicheck lana. Yini lento oyenzayo? Ungasondeli, ungasondeli. Umntanakho Eh, awuphumela wena. Hayi angitsheli lokho. Phuma. Kanjani? Bese ngizobona umntwana musi. Umntana muphi? Lo. Uyamsapota? Yeah, ngiyamsapota ngiyamkhelisa lo mntwana ukhera amayogathi lo Uteze mntwana lo. ukhona. Uteze ukhona uphume mani. Yabona? Ngicela uphume tu. Phuma. Phuma mani. Yambona lo babakho bheka babakho wangempela ke lo Ba. Ubaba Chomi. Yazi engifisa ukuthi ungakwenzi empilweni ngane yami ukuthi ungayenzi amaphutha engiwenzile empilweni yami. Mina ngamitha ngisasemncane ngabaleka ekhaya. Kukho konke-ke angizisoli ngokuthi ngibe nawe ngoba wena usibusise empilweni yami and ngiyathemba ukuthi ngizokuvikela ngakho ngikhe ngakho. Ngikuthanda. Hawu, hawu, hawu Luyanda. Hey, Gogo. Eish. Ah, Mr. Dez. Yebo bhuti. Oh, Sharp Hotman. Ngiyaphila wena Sharp. Eish. Yebo bhuti. Ke Hotman la ka Hloni Blesser. Ya hlonipha. Bona man, Hotman a ke tsebe e ka ba ke a bo promising. Eh yebo kunjalo bhuti. Oh, ke wena abuti wa hae. Ya. Ngabe kunenkinga? Hayi, awunabuthatha buti man. Uteng yena? Hayi, usaphumile usaya esitolo. Oh, okay, hayi. No man, entle ke ne re batla yena man. Mara hona le taba ke ena hlileng man. Mfethu ke yona man, o lla haholo man. Ukhala ngani bhuti? Eish, wa tseba mana. Bafana se man. Yeah? Eh, ya man, ke ntho e jwalo. Uthini wena sani nomntwana la kwami wena sani bese uyanyamala. 2 years yonke wena sani. Ukwele yona ufone utelela. Wena sani 2 years. Bengiphanda. 2 years. Bheka, bheka, bheka ski. Uphanda uphanda. Wena. Wena. Uzoxoxa Hey. into Hotman. Tamteza bona man, a re tlela ntwa mona man. Asiyilo. Ntho ena re itse re tletse fela ko o tsebisa hore Ngiyazi ukuthi upromise since 2 years back ngimuzwa. Ubani baba umntwana? Bani baba umntwana? Siyazi. Akangitsheli next. Nina bese nizofika nizothi baba umntwana. Aski. Besazi isonto wena sani. Besazi isonto wena sani. Ngicela sikhulume naye. Makafike umtshele ukuthi uMvex bekakhona no Bless. Siyacela bhuti wami please. Ayikabi Hotman. Hloni mfanami. Eh Hotman. Hloni. Nalo mvex nyana wakho. Eh. Anithathe nishapa nibe ngathi niyaphuma ngoba ningifakele isishiso ngizonibamba nginenze busy manje. Siyaxolisa Hotman. Siyaxolisa Hotman. Enasijwale tse ke phusha ka ga gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane tjena o le jwang tshepa modimo tla fuwa le jwang tsatsi la tjhaba la di-yellow spot ba ntse ba ipotsa ke tla fella kae ke phelela mmino ha ke robale ba utlwa ka bima le jwale ba sale lero le teka setsokotsane hlala diketo majwale kae thabeng tse kgolo ntata dikopane bana ba mshweshe a thulukane. I promise. Wenzani? Bese kuzofika amanzi la eJabulile. Azongitshela ngomntwana. Grand Sharp shi zikhiphani ubani baba lencosi le? Baba incosi. Ngoba no. Sengiphela inhliziyo. Sengicikile le ndaba yakho ukuthi fika abantu sidukuduku bazongitshela ukuthi hey bazobona umntwana. Babona umntana kabani? Fika uVex nobani bani lana. Emini the time ngiphumile esitoro bathi bazofuna ukubona umntwana promise. Umntana kabani? Umntana wami akanababa ubaba ufile. Ufile ubaba umntana, lo mntana akanababa, uluyanda akanababa. So each and every boy ozofika la uzongitshela ngokuthi ufuna umntana, akunababa onomntana kulo muzi lo. Manje mina promise lento le iyangibhora. Iyangibhora uzogcwala abanyama simba bafana la eJardini bazogcwala bazongitshela ukuthi banomntwana la. Uvumelana. Ngivumelani promise bazangihleli ngizihlelele manje ngenzeni? Ngibaxoshe. Awusiyena uDeze engimaziyo ne. And into engizokutshela yona ukuthi uLuyanda akanaye ubaba. Ubaba kaLuyanda ufile. Ufile. So le mibuzo onayo igcine kuwe. Iphi family yakhe? Ifamily yakhe? Yo. Yimi ifamily yakhe? Nawe Yakabo baba. Ubaba muphi? Lofile phela. Ufile. Hawu, promise uzongenza ipopayi. Ngoba ngizokubamba ngo left, ngizokubamba ngo right. Mina ngizokuphetha. Udeza ayikuthi ngiyakudelela ne. Kodwa ayikho ifamily ozoyibona uwe nami ifamily kaLuyanda. Promise. Qedile. Ngiyakufatela ngisesendlini ne. Mara lento le hamba ngihlale la. Ngoba kunini ngikubuza umbuzo wani? 2 years yonke ngikubuza ubaba omntwana bese kuzofika abantu after 2 years leyo bazongitshela ukuthi bazoba ubaba omntwana. Kule 2 years awuboni ukuthi angifuni ukukutshela. Nakho ngikutshela manje ukuthi ifamily yomntana enhle ife yonke. Lo mntana ifamily yakhe yimi nawe. Nakhona mangabe uyafuna uqedile ngabuyela endlini. Ayi, ngizathatha ishopho sakho uyahamba lapha ngami uyanyanyisa. Azine uNkulunkulu uhamba sipha abantwana basemakhaya ne. Oh Lord kawuphupha akusabatla uphila so awulena ngayiphuza yo bane ba re hlweile so ke ba shebile shebile ba etsa nkare ba re rata kanti no ke ba shebile shebile and why morena why matla Ntate Modimo kopa matla Modimo kopa matla Ntate Modimo kopa matla Kopa matla Modimo kopa matla Ke kgoma mafatshe ke gape. Ngicela ukubuza ukuthi usithatha phi isibindi sokuthi uze kithi wazi kahle ukuthi wena nabobhuti bakho nefamily yakho anikaze nizokhipha ngisho nesenti for umntana. Kini? Hayi Malavins mina ngizanga kini. Kanjani? Hayi angizanga kini mina Malavins ngizenzani kini? Oh. Hayi angizanga kini mina nomdeza angizanga ngambona vandag. Oh, hayi bengicabanga ukuthi uzile yabo. Cause ungitshela ukuthi kunomuntu bekangifuna so bengicabange wena. Nabazali bami Eya. Ah next hayi bengekho man Malavins eish mina ngikhumbulile yazi Malavins mara. Ngikhumbulile. Ah mara ngathi angikhumbulanga mos. Ngikhathele nje. Ngikhathazwe yini? Umntana ukuba yi-unpaid cleaner endlini ngapha udez uzenza ubabami yabona nje kuningi. Ah man solungisa once umuve ki ini yabo. Ngimuve ini? Yeah. Awukhiphanga ngisho nenkukhu epinki kithi sihle. Ah mfethu soyilungisa leyo nto. Kuphi? Mfethu ngizele crocodile. Ungase ngibudgethele crocodile obvious. Ah. Wena. Ngibudgethele crocodile. Qale ukhiphe ngisho maybe nenyoni nyana ke. Then ngikhala ngizomuva in nawe. Ah mfethu bakuyazi lo mntana ngiyamsupport ukheka ama yogurt ama. Lokho akusho next. Akusho ukuthi mina kumele ngisuke kithi ngizohlala kini. Ah mfethu mara. Kini bazothini? Bazovuma bazojabula futhi uthi nomakoti. Wow. Kumele ngisheshe yazi udezi uzovela khona manje. Ah alright ke yo makakhumulile azincipha ke. Uhlezi ucomplain. Uhlezi ucomplain. I thought I'm the only one that's going through this. Kunalona lothando, lothando, oh. Shonale, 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 shonale. Kunalona lothando, lothando, oh. Shonale, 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 shonale. Kunalona lothando, oh. Shonale, shonale. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Why you thando lwakho angwanelisi? Uloku uyangiganyisa imihla nemihla kanti imihla nemihla ingixabanisa. Kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, tholi lo thando. Why you thando lwakho angwanelisi? Uloku uyangiganyisa imihla nemihla kanti imihla. Nemihla ingixabanisa. Kodwa ungathatha lelo.